Sanibona, igama lami nguLunga, ngize ngapha kwaba kwa-TV ngoba kunentokazi engayibona e-restaurant ethize eMhlanga. Ukuhamba kwami ngangakwazi ukukhuluma nayo ngoba ngangihamba nomama wekhaya ongumfazi wami oqala. So ngangicele uweta wangaphandle e-restaurant engangiye kuyona ngihamba nomama ukuthi ngicela ukuthi angithathe inamba lentokazi. Ngoba mina angikwazanga uyithatha noma ngiyithole inamba yayo ngokwakhona umama weingane. Yangibuza le ntokazi wayengazithatheli ngathi mina angikwazi ngoba nginqena umama wasekhaya ngoba ngihamba naye. So wase ngithwela kuweta inamba. Ngase ngithwala abakwa-TV namhlanje athi ngicela bakwazi ukungi-odela intombazane bangixhumanise nayo ukuze ngikwazi ukuxoxa nayo. Ha kumnandi bo odukudlu odimama ngala kodwa kwasani. Ngicela ukucheck la ukuthi umama lo wokuqala uyazi ukuthi usune mhlawumbe unentshisekelo yokuthi uthathe isithembu ngoba awukwazanga ngithi ucela inamba phambi kwakhe. No, engingakusho sisi wami akazi yena ngoba umuntu ongasekho. So umuntu ongathi bengasadlula nje sengisele ngedwa nezingane. Ngoba sengisele ngedwa nezingane, lezi ngane sengizifunela umuntu ozozigada not ozosebenza ozoba umama wegceke ekhaya njengamanje. Yebo. Siyaxolisa kakhulu ukudlula kwamama lokuqala, siyathemba ukuthi umphefumulo wakho ulele ngokuthula. So ngicela ukubheka la ukuthi yena sekunesikhathi esingakanani edlulile njengoba sizobheka. Njoba ngithi ngifuna uwife wesibili nje umama lo useno2 years engasekho. True. Yemisebenzi engangiyenzile yangithatha lo msebenzi ngikwenza ngihamba nawo wagcina ungiphushela ukuthi ngibuye ngizohlaba egcekeni. Ngiyaxolisa uma ukuthi ngazathi manje sengithanda indaba zabantu kakhulu ukuthi uma uthi umsebenzi oyenzile understand ngicela abantu baba bengamind angibrief nje kahle angipheke ukuthi ukuthini. Umsebenzi wami bengwenza bengumuntu oyinyanga. Umnyanga bami usebenza ngokuthwala. Lapho nami sekuthwala izandla ekhaya. Phela kulezi zinto zethu yamba lento sokunesivumelwano kuyona. Njalo uvumelane naye mama. Cha. Wengazi yena ukuthi mina ngithwale ngaye. Yabo. Yamba lento ukuyenza kwakho mhlambe ikhombe emphakathini, mhlambe ikhombe egcekeni, mhlambe ikhombe esibayeni ekhaya yabo. So mina ngokuqala kwayiqala yangikhombe esibayeni. Unyaka nonyaka benginqa 5 wenkomo, nginqa 5 wenkomo, nginqa 5 wenkomo. Kwamba yakento no angisazifunde izinkomo zakho manje. Sengifuna ucaka igazi lasegcekeni ke manje. Okay. Uma uyinyanga uvumelekile vele ukuthi ube sobala ngendaba ukuthi uke wathwala ngomuntu njengoba wenza kanje noma sesikufaka nje vele enxakini. Sengisengxakini vele kodwa vele uyohlawula. Yebo. Abantwana bakho bayazi ngoba bazobhanda ukuthi bazofaka. Angase ngibahlebele. Yo baba ngicabanga ukuthi bemele uqala ubahlebele ongenani so that mase beyibona sebeyazi. Bekunzima ngoba kususinzondo egcikethi ngasebenza ngoma wabo. Kodwa kuyafana bazothola nje. Kodwa sekuyoba ukuxolisa entweni esebevele ingenile emakhanda abo ukuthi kwenzeka u1 no2 no3. Ingane njengoba uyifunela umama zingakanani? Yokuqala ino 16 years. Leyesibili ino 10, leyesithathu ino 4. So umama lo size ngaye namhlanje awumind uma ukuthi naye uningane zakhe. Cha. Ngiyamind. Umuntu uzoba imama wekhaya. Okay. So yini yachaza ngalo esize ngaye la? Uma umbona lapha e-restaurant ehleli ematafuleni wathanda nje. Ngathanda indlela ayiyona nokugqoka kwakhe nokuzotha kwakhe. Yabona umuntu umeze uthi ngene e-restaurant akhombise uba nerespect abantu nabangaphakathi. Angathi ngisengemali yami anginandaba umuntu ongaphakathi. Athengela nje athi awusanibona nonke ngaphakathi niyaphila. Yayibona nje lo khombisa ubuntu nje. Yabo. So yena ngoba uhamba nomuntu wakho ongakwazi ukucina inamba wathumela uweta. Wayesazi vele ukuthi uhamba nomuntu okusho ukuthi ukulindele vele ukuthi uma ufika la uyazi ukuthi kuzoba isetup esempoza ngithi nakazi ukuthi mama lo muntu akasekho emhlabeni. No wayengazi kodwa ngoba wathi mebuka indlela esangena ngayo. Wabona indlela ukuthi sihamba abo siyifamily yabo. So yena ngiyamsabela ke manje mawukuthi uthi lo munye wamenza njalo lona ngeke uzimenze njalo. Akulula. Akuluthi ngimenze njalo ngoba lo sengifuna umuntu oqondile
esizokwazi ukuya naye nokuthi makwenza kufika isikhathi ukuthi mina ngiyalishiya leli magada ahlabayo ngiyoba bamkhulu asala abheke ingane egcekeni. Okay. Abaphansi ke besakufuna ukuthi uphinde ushaye imhlabelo nama sacrifice. Ngoba sengavala emuva la ngithathe khona. Okay, sekuclean yonke into yabo. Leswaye sengifuna impilo yaphambili ngoba sengavala emuva. Okay. Ayiphume lento. No, asimbona umama lo. Angifuna ukuthi ngikubambezele just because mina ngine interest ngoba phela awuzanga kumina usekuyena. So ngicela ukuchecka nje ukuthi unjani uvalo, uthukile, excited, awusakwazi ukulinda, ukanjani nje emoyeni. Umoya wami usuphezulu kakhulu. Ngoba sengifisa ukuxoxa naye umama lo. Ngibona isithathanaphi, sibekanaphi, ngigcinaphi mina ukuze yena masiqeda inkulumo ngibe sengilethe imfayilo zakhe noma imfayilo zabazali bakhe ahamba ubheka ingane zami ekhaya. Ngicela nje ukukunika itip nje ezomuntu wesifazane ukuthi phela sifani but ngiyacabanga ukuthi angazi. Yeah. Umama ngathi ungasala usumtshela ngale nto engixoxela yona because vela ngithi nazo uzoyibuka le episode. So kungcono ukuthi ezwe ngawe ukuthi uhlale naye etafuleni kodwa ungamtsheli bese mayiseyibuka sekuyimaye find out ukuthi wena manje. So if ngimtshela ke sokugxuma nangibalekele. Kuyafana uma ukuthi ubevele ezobaleka usazobaleka even eseqomile. Engaqoma namhlanje mayisehlala phansi ekhaya seyibuka athola ngithi ngoba izodlala. Okay. Bese usengadecide ukuthi still akakufuni uyabaleka. So mawukuthi uzobaleka whether uyamtshela noma umtsheli noma uyayitholela noma akayitholile. Okay. But mina ngiyacabanga ukuthi into enje hlezi kungcono uma ngabe umuntu ezozizwa ngawe ukuthi athole kumabona kubo. Okay. Yabo that's why bengiworried nokuthi abantwana bakho ubungakazi baxoxele sebezothola kanje. But akusenani ke okwenzekile sekufana nokudaliwe. Hayi. Qasami sobona lo muntu odalelwe yena ke okhetha abaphansi. Hayi kulula nje ukumbona sizomdonsa abeseduze kuhlalwe phansi xoxe abike udaba lomu kanjani kube kuyento understandani umele understand siyathathana siyaphambili ngempilo. Danko. Yeah. Saku sine kumele ngiassist cause mina nawe kuyomele sigcine sithandanile. Select Africa TV channel and akukho umunye uthando lwakho kimi lwanele. I can't wait ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye esipani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphila impilo soba u2 and please cela uvume tu cause mina I-technology iyamangaza ngoba ubani owayazi ukuthi mina ngiyi-2000 nje nginje ngingakwazi ukuthi ngihlanganise ama-80s afuna ukuthandana lapho ngizalwe izolo lokho ayichala eThekwini riphila buphilo obumakatsanga. Greetings, hello, hi, all of my South Africans and internationals. Igama lami nguSinengo akanene intokazi yomadlokovu ngema umngadi uTusenkomo ngoba nasentendeni esandla uyenela kodwa ngoba wena uVIP yaselifini and you get to call me under ma 2K oyi2K naye kodwa uzohlanganisa ama-80s kaJeko. Njengoba silathi eThekwini namhlanje ke sizele uBhutlunga othe une crush kodwa futhi manje asikwazi ukuthi singathi crush kule age akuyona. Unentsisekelo yokuthi nje uSisibusi amthathe amenze umakoti wakhe omunye wesibili. So asazi ukuthi uSisibusi uzoyivuma yini leyo nto esithembu kodwa ke iyodwa indlela ukuthi sifind out and leyo ukuthi wena ungabusayindawo usaluhlala la unamathela kwi screen sakho uthi ne stay glued to your screens so you can find out how it's going to unfold. Please follow us on social media platforms Select Africa TV nami ngu-Antama 2K ngikhona enkundleni zokuxhumana and remember to subscribe to this awesome channel right here on YouTube. Drop your comments down below usitshele ngama expectations akho onawo for this episode specifically and mawukuthi nawe ungathanda ukuthi ube kwi-show sibhalela on the email address down below usitshele ukuthi uba lo mfunayo so mthola kanjani thina mase sekwenzela iplan ngoba nawe yazi Select Africa TV izokusetha but okwamanje ngicela sihambe sosethe uBhutlunga ngifuna simenzele ubulungiswa ngoba mina kulungile for uBhutlunga angithi angithola asambeke. Welcome back mbukeli ngihleli naye uSisibusisiwe okuyena obusisiwe esifazaneni ungibava kanjani sabona sisujani Ngiyaphila sisi kunjani ngiyaphila unganginaki bandla zibuye zingathi ngizala yabo so ngifuna ukuthi ngihlala abantu ngihambe ngibachazela abantu engihlangana nabo uthi hayi vele kunentambo engadonsi la ungangiboni nje ngi-offset kanje. Igama lami nguSine ngwakanene ngiqhamuka kwi-company kuthiwa iSelect Africa TV njengoba ubona nje kunama-camera sikufaka ama-mic ngoba vele sabantu bombukiso bhanya yabo so into eyenza ukuthi ngicele ngikathi ngikhuluma nayo efonini ukuthi uze la
bekuwukuthi khona othanda ukukhuluma nawe kunento afuna ukudlulisa kuwena but akuyona into embi akuyona into engakuthusa mhlawumbe or uzutshela mhlawumbe usenkingeni cha kahle kahle ayiqondene nawe ukuthi uye nje lo muntu unezinto azizwayo so ngoba wena umnikazi wemizwa yabo but angikwazi ke mina ukudalula ukuthi uba ngoba ukhona uzombona mina umsebenzi wami ukuthi ngi-introduce so that ungeke uzumangala ukuthi awukhulume nami efonini kodwa mase ufika la sihleli nomunye umuntu and awusa-understand yabo so ngizosuka mina la kungena umnikazi wendaba bengifuna nje ukubriefa bese ngiyathola ukuthi wena-ke u-right ngalokho singaqhubeka u-right emoyeni thukile uthithekile nginokumangala Ngimangele. ubani ongaziyo lana sekushoda nje uvele igama lakho kuba usimangeleke yebo ngiyabona uthi sokuthi ubani okwaziyo kanti yena nomuntu owaziyo abantu ukuthi angisenguye umuntu ohamba kakhulu nje lapho nalapho but still akulula ukwazana nabantu abaningi because even nala ngihlala khona futhi kodwa phela ngenzeka ukuthi umuntu mhlawumbe osebenza naye noma osekwasebenza naye kudala noma umngane akho noma yabona izinto enjalo ya kungenzeka kungenzeka ngoba phela abantu vele kuyenzeka wena ungabazi bona bakwazi okay so ukhona umuntu njengamanje obambisane naye kwezothando mhlawumbe noma ushadile uyabona sisi mase siza lapha to be honest okwamanje nje ngisese breaking uyabona nje kwavele kwalula nje ukuthi ngizamkelele uJesu ngoba nje impilo yami free abantu besilisa bakhathaza ngisho usukhulile ngitshela ukuthi thina kuphela ama-2K esiqayekile hayi ke akubi ngcono nganimokhulu bahlupha kakhulu-ke nje xa sebefika kuleyo age leyo ave behlupha ungathi iy'ngane ezincane amadoda so uma engafika nje kube khona ozokucela i-hand in marriage ungenza njani uyanyanya ngisho ukunyana ngisho ebusweni ngiyakubona ukuthi ushintshile ungamisa kanjani shuthi asimbesi nje kuwena angiboni hayi uyadlala ngoba kusebusika nje sisagodola sidinga ingubo zamembesi sengizitshelile nje ukuthi ngisekhaya uzokhokhela khona nje futhi uright ngalokho ma akekho ungacabanga ukuthi ngakushintsha umqondo ngiyabona leyo ndoda engangishintsha umqondo kofuneke ngempela ibe yindoda eserious eyazi idaba lwayo ibe serious lokho okuserious okwangempela mengathi ufuna ukushintsha umqondo userious uyambona nawe ukuthi ukhulile indlela enza ngayo izinto izenzo zakhe uyabona nje ukuthi indoda esazi istory sakhe but uyilekenge yomseleko ungamisa kanjani ngeke ngomseleko phela umseleko unabafazi abaningi ngisho lokho ngisho that ngeke ngikwazi uyabona nje mangasondela umseleko ungabaleka kakhulu ubalekelani manje kwaphela isibusisi ngeke ngikwazi mina ngifuna umuntu bangowami kube wakho phela kuphele kanjalo angifuni nje ukubanga awufuni kubanga nonguzwa kahle ngiyasibuzela anyways lo muntu ezengaka akashonga ukuthi uzokushada ngiyasibuzela nje ngoba imini othanda indaba zabantu but uyena kozokuchazela ukuthi uze ngani kahle alright asimboneke ayikho inkinga ma ungabusaya ndawo it's about to get messy it's about to get lit kusazo shuba mo Nkosazana emhlophe efanele ehlabathi olwandle wena ongenolwandle uphuma ucobe ngerama uphinde usule ngopholoni Nkosazana enhle emhlophe ayinhle intombi ngiyaqala ubuhlobo ngaka Nkosazana kama ukuthi Nkosazana qhamuka eqhama ngakhona mina ngisuka le intabankulu Nkosazana ngoba ngiqhama ngapha eNorth Coast okay mebethi North Coast kwaNongoma le KwaZulu impela wankomo seliphorish okay ntombi emhlophe ngingakubambezeli uma sengithola igama lakho noma ibizo lakho igama lami uBusi ngwakaMbhelo sukwentabankulu ngize la ngokomsebenzi yes Nkosazana ngijabule ngiphinde ngithokoze ukuthola ithuba ngithole nebizo lakho mina ngingulungu igama wakwaHlwatshayo ngoba ngisachaza iqhamuka ngapha kwaNongoma esigodi sakwashisuthi Nkosazana ngabe umsebenzi eThekwini ukuhamba ngilapha abantu ukulapha nakwabantu shothi asengithola indawo ukuthi ngathi umsebenzi engikwenzayo womnyanga unohamba phambili nabantu abadinga ukusetshenzwa baningi kakhulu eThekwini so ngathi ngidethi-ke ngizambela nami la ngizikhiphele ngumndeni wami kwezinye indawo nje phezulu eThekwini edleba kuzona ngabona umuntu ofana nawe le ntokazi le thanda
ngayinhle intokazi angamtshela umama ngangamba la ukuthi hayi konke ngiyecela untombazane owodwa laphana asengikhuluma naye wangathi ungilethele i-toilet paper i-toilet paper uletha nje useceleni uxoxa nawe eceleni wacela inamba yakho kuwena so ngokubuka ukuthi manje nawe ngiqhelile angikwazi ukubona asengicala kwathi le ntombi yinhle ngiyithandile ake baba organizer ngisondele eduze ngithola ithuba lokuxoxa naye ke ngizwe ukuthi ithini ngiyitshela into engathi manje ngibona ngayizwa ngaphakathi Hayi cha, bengakulindele-ke lokho kushayo webhuti. Manje-ke ukhona umbuzo engifuna uku-understand kahle la. Wena wafuna inamba yami uhamba nomuntu wakho wesifazane yebo oshade naye. yebo Yini wakwenzelani lo? Nkosazane into yangibeka lapho ikhehlele engisalayo noma elizala ubaba Yeah. ikhehlele elizala ubaba lanabafazi abawu6 Yes. ubaba enabafazi abawu4 Okay. futhi lento ihamba yambe ibe umgomo lapha egcekeni kithi kwahlatshwayo ukuthi abafazi noma omama bande egcekeni uyakhulisa umusa ekhaya kuba waya lokuqala engithi mina ngakubona ngihamba naye uyakwazi lokho watshelwa eyena cha Lindi Okay. basheshe umjaji All right. asheshe umjaji watshelwa engento umnyango ongene kuona awezi ukuwuvala ngoba ufice uvuliwe lo mnyango ngithi so inkosazane njengoba ngathi imali yantokazi ukuthi engcini inamba yakho kuwena umama lo angaba naka kunaka kwabe ngathi intokazi le kimi ilethe i-toilet paper ngisuka izandla maqaba yabo Okay. kanti masengiyazi ukuthi inamba yakho ngizothola phakathi kwe-toilet paper. All right. Okay, mangabuza nje futhi wazi kanjani yena umama ngami mawukuthi kanti namfihlele inamba umama lo. Cha nomama lo wasekhaya akazi ngawe Obe ngithi uthi uyazi akazi ngawe akazi ngawe akazi lutho ngawe yena wazi ukuthi nje kwathi uma ungena lapha kwahlatshwayo umnyango ongene kona awuwazi ukuwuvala. Okay. So wena njengoba usuzokhuluma nami manje uyazi yena ukuthi uze la uzokhuluma nami. Cha nkosazana akazi ngeke ngithi ngiphuma lapha kulwamuzi ngireport ke ngithi kunentombi engiyibona endaweni ukuthi mangosise ngibona indawo ukuthi engisayothi 1 2 3 kuyena yibononto. So lilonke buti ufunani kahle kahle nkosazane into engizele kuwena ubona ukuba uthi kwabantu abankulu yeah uba uwafa kwabantu abankulu nowafa okusuka eintabeni zakwaNongoma ngiza la sizohlangana la ngoba ngizocela uthando kodwa nayo inkosikazi masakhuluma iqiniso kahle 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 inkosazana unyaka wesithathu lo engasekho njengoba ngichaza ukuthi umsebenzi wami owenzayo owomnyaka ngithi so umsebenzi wami engangena kuona ukuze nje uthi siqamba siyaphambili inkulumo sibhekale sichaze iqiniso kuba linjalo inkosazana ukuthi wena uthandiwe kwamsina mawuthando lapha kwahlatshwayo ukuthandwa kwahlatshwayo bayakudonsa ukuthi woza uzoba umama uyingane ezingasenamama. So wena awusenayo mama akasekho yo kodwa uyinyanga futhi yeah manje ke inkinga bhuti wami ke mina nginenkinga ke lapho ngoba phela mina ngisindisiwe mina ngizoshada kanjani nenyanga ngoba phela inyanga ayizenzi iyenza izinto zayo thina sizenzi lezo zinto phela mina njengoba ngiphila mina njengomZulu nangumZulu phaqa angifundiseli futhi ukuba umZulu wami ngizophela caca lokho wena mawuthandile kwamsima kwakuqamini kwahlatshwayo ngiyokuthandile kwahlatshwayo wena uzoza kwahlatshwayo nobusindiswa bakho yazi angimvimbile ubusindiswa bakho mina ukuthi bungangeni lapha kwahlatshwayo yabo yeah mina into engizele kuwena ngize ngothando kuwena ubusindiswa bakho woza nabo sizovusa lo muzi sizovusa kanjani umuzi nina ngisindisiwe nina ningasindiswanga phela izoxabana nje lento ayikazixabana ayikazixabana ngicela ukwenza into elula example yazi kuyenzeka ukuthi indoda ithatha unkosikazi
uyasabatha kayisabathi yona kodwa nje unkosikazi esabathi indoda ingasabathi uma esefikile inkosikazi eceleni ilungelo lakhe liyahlonishwa yazi ilungelo lakhe liyahlonishwa aqhube nenkolo yakhe abephila noma nosiko lakhe aliphilayo kuze kuhambe kufike kuyena ukuthi awuyekiswa ngenkani usiko lwakho wona sithiwa wahlatshwayo phuma kulesiko lakho uzothatha usiko lakahlatshwayo yazi kuzoba kuwena mase ufika ngaphakathi ukuthi uya-enjoy lolu siko lakahlatshwayo yazi ngeke futhi ngifake impilo yami engcupheni kangaka ayikho ingcuphe nkosikazi ngeke ngikwazi nkosazana emhlophe ayikho into engcuphe ayikho into eyinkinga lapha kuleya nto wena suka lapha uyazi uzovusa umuzi wakahlatshwayo njengoba uzovusa umuzi uzokwakha lapha nazi ingane ziphatha asinamama yazi lezi ngani basingenamama nje leyo mfana no16 years le intombazane no12 years leyo gcina no6 years intombazane lezi ngani asinamgadi waso njengoba mina ngumuntu olaphayo ophuma eyolapha zibe sale zodwa lezi ngane ngeke uthembe ingane yomfana egcekeni uthi izosala nezingane ezincane izosala isigadi ingane yomfana meka abantu 16 years iyaphuma iyodlala amabhola iphuma ihlonile nkosazana esondele emagcikeni akahlatshwayo ngeke futhi manje azikho ingathi intombi kwaZulu kwavele waya le Eastern Cape uzofuna ukungishayisa ngalabafazi balayo nkosazana emhlophe nkosazana enhle wena ogeza ngehlabathi wena ongena ngaphakathi olwandle uphuma umsulu umhlophe uthe qwa mina ngizebona ngoba ngizocela uthando nkosazana cabanga uwafe ngosuka kwaNongoma ngiza la ngizela uthando nkosazana kwena mina ngabona wena ngabona umfazi ovusa umuzi wakwami nkosazana ngathi mangibona wena ngabona umuntu ozovusa umuzi wakohlatshwa nkosazana ngiyacela nkosazana emhlophe nkosazana emhlophe wena esula ngoprom Gcobe ngoshisi ngiyacela nje mntana womuntu ngiyacela nkosazana lethe isandla sakho kimi cha nkosi asithathe into sise phambili asingayishonisi le nale into nkosazana ebiseduze sona mhlambe kofanele uqala unginikeze isikhathi uqala sokucabanga akulula njengokusho uyabona inkolo yethu nje kokuqala siqale lapha iyaxabana ngicela into elula kubona nkosazana emhlophe ngathi mina nkosazana ngicela thatha inkolo uyibeke lapha nami inkolo ngizoyibeka lapha lokho sizoxoxa mose ufike ngaphakathi emagcina ukuthi kodwa mina anginangxaki angixabani inkolo yakho esezwana nkosazana mina ngize kona uba ngizilanda umama ngizocela umama oze la kithi kwahlatshwayo ozobhya lesingane ezingasenamama ukuthi phela bengingakaze ngicabanga ukuthi ngingathandana noma ngishade nenyanga ngiyakuzwa ke lokho kodwa ngicela unginikeze kodwa angisho ukuthi nginenkinga nezinyanga kodwa manje ngisabela ukuthi inkolo yethu manje ayifani ngithe asishiyeceleni kwenkolo iloko kwenkolo ngisiyongiqala sengiqala iloko kwenkolo engathandi masixoxe ngakho kuba mhlambe kuyosiko lwakini nami lokhu usiko lakahlatshwayo engikwenzayo yabo kodwa mina ngicela uthando kuwena ukuthi ngineze uthando ngineze inhliziyo yakho ngigide ngaphakathi inhliziyo yakho ugide ngaphakathi inhliziyo yami sikhulise lezi ngane ezingenamama nkosikazi ngiyacela into nkosazana emhlophe nginikeza into ezoba isethembiso ke ukuthi mangiqamba ngibuya noma ngiza kuwena ngibe ngazi ukuthi uphetheni mina ngiphetheni mhlambe singenza kanjalo ake siqale sinikane isikhathi ngoba phela nami bengalindele ngizokunikeza isikhathi sakho kodwa mina ngifuna into ezoba ngakimi engizothi mangibuka yona ngibone wena isethembiso ukuthi le nkosazana yangithembisa masiphinda sihlangana iyalikhipha uculo wami ngiyaphinda ngiyayithatha ngizobika amagcikeni akithi kuba kangizimisele ngokudlala ngayo inkosazana emhlophe phela ngisho ukuthi ngizovuma ngisho ukuthi cha lama ngisho ukuthi uyavuma ngithe mina nginikeze cela into ezoba isethembiso okunjengani yini noma yini ekhona oyiphethe eseduze ongathi cha ngicela ukuthembisa ngathi mhlawumbe sihlangane soxoxa into yaphambili angiphathanga lutho angiyavuma mina ngiphathanga lutho mina ngize ngizozidlela la so ayikho into ethene ngiyiphethe mina ayikho into engakunika yona ngithi ngiyakuthembisa yayiko lonto so ayikho ngempela nanokuthi phela bengalindele mina ukuthi uzovela uze emsakazweni kanje uzongishela yabona basida kwathi unkosikazi wesibili yebo basida kwathi evini inkosazana ngiyacela khona kube lula ukuthi izwe lonke libuthi ke angidlali ngawo
lo wafo ngaka ngosuku le kwaNongoma ngiza la ngizocela uthando kuwena ngizocela ukugida ngaphakathi enhlizweni yakho ngizocela ukujabula nawe ngomoya wempilo ngomoya wothando izwe libuka ukuthi cha lensizwa kwahlatshwa yayithanda lentombi izikhiphe ngisho kuma TV. Ngiyakwazi ukuthi lokho ukwenze ngoba unenjongo ezinhle. Kodwa inkinga manje mina phela kuvele kwaqhamuka as a surprise uyayibona lonto bengalindeli ukuthi ngizoshelwe e-TV-ni kutshelwe lonke ukuthi naku sengithola indoda. Phela lezo zinto kufanele uqale uhlale phansi uyabona kube wena wathi mawuthola inamba yami uqala ungifonele ukhulume nami eceleni njengomuntu onenamba yami. Ngithi ngiza la ngibe ngisazi ukuthi unento engaba kanje. Manje yabona it just came as a surprise uyayibona. Yeah. Kodwa ke inkosazana mangicela ukwenza into elula. Elula. Engathi ubangisa umsindo, engaze ukusakhuluma. Ngambambele ulaswazi lolu. Ulithatha ukunikeza lona. Nandi phambi kwakho. Nandi uswazi. Ngilibambele. Cha uzolithatha nje unike mina nkosazana uswazi. Ngizokutshela mase siqedile ngalo ukuthi lusho ukuthini phakathi kwami nawe. Kusho ukuthi phela kuzobe sengiyaqoma. Cha awuqomi. Awuqomi. Hayibo. Awuqomi nkosazana. Thatha luswazi unikeza lona awuqomi. Awuqomi. Intombi emhlophe. Wena ongena olwandle uphuma umhlophe uphuma umsulu. Ngiyabonga. Lolu swazi ongeza nalo luyisethembiso kimi. Ukuthi cha. Ngenye date uzocabanga ukuzongena emagcekeni akwahlatshwayo. Angithi? Ngiyabonga nkosazana. Kodwa usulithathile uswazi wanginika lona wathi lolu swazi isethembiso sokucabanga ukuthi angena emagcekeni akahlatshwayo. Nkosazana emhlophe. Ngiyabonga mina. Angifuni ke ngelinye ilanga ubuso uyangisukela uthi ngithe lolu swazi olokuthi ngiyaqoma ngithi yisethembiso sokuthi angisho ukuthi uyanqoma ngithemba nginikeze loswazi lube sethembiso phakathi kwami nawe ukuthi emagcina akahlatshwayo uyangena khona. Ngizocabanga ngisho ukuthi ngiyangena baba ngicela ungizwe kahle ngithe ngizocabanga ngalo swazi sizothi sibuya la okwesibili uzobe sungitshela ukuthi wena wanginikeza uswazi lokucabanga usuqedile phela ukucabanga ngithi sesingena emagcina akahlatshwayo manje. Hayi angisazi-ke mina. Hayi phela wena kusho usukuvumisa ke. Cha ngivumisa ngenkani. Hayibo. Angivumisi ngenkani. Angivumisi ngenkani nkosazana. Cela ukuniphazamisa. Nikahle ngibone ngathi umoya phezulu ngine stress ibhadi. Khamba kahle. Bamba kahle ngesingami. Ngoba isicelo sami sengisitholile ukuthi phezulu kwaloswazi anginikeza lona. Uzobe secabangela phezulu kwalo. Uswazi lisho ukuthini fana nocha? Yeah. Oh okay. Lusayisethembiso kimi. Isethembiso sokuthi uzocabanga. Yeah. Ukucabanga kwakhe masibuya sifika la kwaba kwa TV lobe sethi hayi ngacabanga kahle ukuthi ngiyangena emagcina akahlatshwayo. Ubhuti manje yena ungifaka amagama emlonyeni. Yes ungifaka amazwi emlonyeni. Uthi angimnikeze uswazi ngimnikezile uswazi oluyisethembiso lokuthi ngizocabanga hayi ukuthi mina naye sithandana. Angithi nkosazana noma ngizongena emagcekeni akuyo. Angithi nkosazana uswazi uthatho yena waliletha kimi. Ngoba ungicela wena ukuthi angikunikeze uswazi. Njengoba ngicethe unginikeze uswazi lelo swazi bese lisho kona kimi ukuthi cha yangethembisa inkosazana. Ukuthi ngizocabanga. Thembisa ukuthi uzocabanga. Yes ngizocabanga hayi ukuthi sengiyaqoma. Cha noma ngisho ukuthi uyaqoma. Kodwa njobe nginikeze uswazi wathi angilibambe ngesandla nami sizwane sibuya sihlangana ngoba ngiphethe kanje uswazi sikhuluma phezulu kwamagama ukuthi yena usecabange kahle ukuthi lolu swazi alibeka kimi. Cha phela ngithi mangabe usucabangile ukuze umnike impendulo shuthi nizobonana bese uyamtshela impendulo bese nabuyisela uswazi usho njalo. Akasho ukuthi uzobe usome ngenkani. Oh hayi ke. Mayesho kanjalo ayikho inkinga ngoba angishongo ukuthi ngizovuma angishongo ukuthi angizovuma. Ngithe isethembiso sokucabanga. Ngithemba ungethusa into ubala. Lo swazi luubala kabi ukuthi ngingafika phakathi kwethu bese lasikhatha. Oh hayi ngiyakuzwa. Okay. Kodwa naye masiphinda sihlangana nawe yobe ngiliphethe ngezandla. Nanto uswazi. Sisibusweni uzizwa kanjani usumbonile because ubungazi ukuthi uze kuyena so ngoba usubonile ukuthi uyena mhlambe ubulindele ubungalindele usufila kanjani ngoba usubonile ukuthi uyena nokuthi usuzwile ukuthi bezothini. To be honest sisi angifuni ukulokho ngishona le nale. Uyabona into ayenzile ubhuti inhle kabi because ngiyambona ukuthi ufuna ukuthini.
mission yakhe kahle kahle uqondeni ngayo. But bengalindele mina ukuthi uzokwenza kanje because unenumber yami lo muntu kusho yena uthi wathatha inumber yami kuwethu. Yena into engabe uyenzile ukuthi aqala ngifonele eqala asho ukuthi uyithatha inumber yami kuwethu ucabanga kanje nakanje. Obengakaza akuthinte kodwa ngokuthatha inumber wagcina ngokuthatha inumber kuphela. Siswami ngingakuphula umoya noma ngingahlukumisi. Yabona umuntu uma umthandile njengoba ngikwenze lokhu kuyisurprise kimi ukuthi ngikwenze kuwena ukuthi ngizokubeka phambi kwabantu bakwa TV ngizocela uthando kanje yabo ukuze umbonise ukuthi uyimisele kangakanani. Yebo. Okay. So wena dadewethu awumind ukuthi ukulethe la inkinga ukuthi benga right ukuthi aqale at least akhulume nawe unawo ukwazi ukusave number yakhe. Because ngicabangile uzokwenza ngimfonela anqabe ukudibana nami yabo. So sengiyahlukumezeka mina emoyeni message cha ngangiphumeleli lapho ongcono ngivele ngimhlange surprise phambi kwabantu bemidi ukuthi cha lensizwa kwahlatshwa ithandile intombi yayithatha ibeka kuyimida izocela uthando kuyona. Wena hayi kona kusinto embi kakhulu kodwa hawu but akusenani ngoba at least usetholile ithuba lokuthi abhodla lokho kade kumhlupha esifubeni nawe uyasho ukuthi akusenani ngoba vele sesize safika la. So mina sengicela ukwazi ke manje ukuthi okusuka la going forward senza kanjani usenayo imvumo ukuthi usengakuthinta ke manje efonini akhulume nawe akufonele akucheke or okuzomela yena akulinde until kuze kube wena osoqedile ukucabanga bese wena ufonela yena usumazisa ukuthi mhlawumbe senzobonana kanjani or uzomtshela laphi impendulo umtshela efonini noma uzophinde umhlangane futhi kanje cela ukuthi ngizwe ngawe. Hayi ngafona ngoba vele usenawo amanamba sibone ukuthi senza kanjani lento ifuna uqala ikhulunywe kuqala uyabona uvele isubize kanje esihlanganaleni sizolalelwa umuntu wonke uyayibona ansena privacy ke manje ansena privacy manje angisakwazi ukukhuluma ingaphakathi lami yena uyalikhulumela ke ngoba uyazi ukuthi ufunani uya understand lona phela umuntu ongangami kanje awuvela ufike nje seyikulindile ukuthi ulindele ukuthi ke manje sekufune kushaywe inkomo kuyashadwa manje sekuyalilizelwa manje umuntu omdala ufuna ukuqala ucabange kuqala mawuzokwenza into kanje ngoba uzokusurprise naye avele angavumi kanti wena unenhloso ezinhle. Yebo lonto le cela ukucheka la ukuthi usisuna zingane xa usiphazamisa. Yes na ingane mina oyingane yodwa ya ingane yodwa isindala nje futhi izobibuka nje nje cabanga uma ngiyacabanga ukuba wakhweshelwa umfana intombazane awe ma yabona nje khona omunye nje usazoba senkingeni enzima awe ma ubethatha amanoni isibindi sokungilethe eTV engakhulumanga nathi kuqala bathi ngathemba ukuthi uzoyimela leyo nto njengoba ngimthethe ngiqhamuka ngapha nje phesha kothukela entabeni zakwaNongoma uyazazi uthembele ayonto engiqakayo leyo jwayele ukhuluma nje ngikhule kahle ngakhula nezinsizwa manje angiboni into engangixaka kuphenduleni lonto. Okay hayi kodwa ke ngoba uyingane ehloniphayo uzofana usinde nje uzosinda nje ngoba ingane ehloniphayo kodwa nje lento oyenzile yinhle yimbi ngisho kanjalo ngeke ngisho ukuthi yimbi ngeke ngisho ukuthi yinhle kodwa next time ngoba unawo amanamba oqala ufone kuqala. Ngibonga indlela oyihandlishe ngayo omunye umuntu bengalwa usengaze ukulethe kuma camera so ngibonga ukuthi acknowledgeni kwakho ukuthi kunobubi kuyona but usakwazi ukuthi still ubone futhi ubuhle and ungamthathi kabi ungamlwisi na kwamina nje ngiyabonga phela umuntu ufike nami la so ukuphoqa yena futhi uphoxe nami ukuhlonipha yena futhi uhlonipha nami so siyabonga kakhulu ngalokho. Siyabonga nje nesikhathi sakho ke nje ukuthi usavele nendlela ohandlishe ngayo siyabonga futhi lunga siyabonga ukuthi usithembile weza kuthini ngikufisela inhlanhla ngiyacela ukuthi ube patient naye kodwa futhi ungakhululeka kakhulu angikwazi ukuthi ngizothi ngizoba rafu kuyena ngeke ngikwazi ukuba rafu yes kodwa futhi umuphi space kodwa space yakhe kodwa ngiyamdinga amagcina akuhlatshwayo ekugcineni kosuku yabo. Alright sizwa kahle mhayisi ngicela ukuthi nginishiyeke ngibonge kakhulu sengizosala nivale inkulumo. Idate yami namhlanje ihambe kahle bandla ngifuna uqamba amanga akukho kungiphoxile akukho okungiphathe kabi ngaphandle nje kokuthi ngifisa sengathi ngekuthiwa uqale wakhuluma nami uqala ukuthi lo ulunga
bekuzoba mnandi kakhulu ukuba uqale wenza kanjalo. Kodwa akusenani-ke, sizoyilungisa nje lento njengabantu abadala. Idate yami namhlanje ngiyibone i-right kakhulu, yangithokozisa futhi. Ngicela ukubonga kakhulu kwaba kwa-TV noma kwa-media ukuthatha leli thuba ebengicelile bona bakwazi ukungihlanganisa nentokazi ebengifisa ukuxoxa nayo enguBusi igama layo. Ngiyamthanda umuntu othi uma ekhuluma into azazi ukuthi ufunani. Isikhathi esiningi asikase amadoda afika athi mina ngifuna ukukushada. Amadoda amaningi mayefika afuna ukuqala adlale ngawe noma adlale nawe. Kodwa yena ufike nje wakubeka ngokusobala ukuthi ufuna unkosikazi azomthatha amfake emagcekeni ozogada izingane zakhe njengoba nezingane sezingenayo umama. So ngiyithandile ipoint yakhe, ikhombisa ukuthi ukhulile engqondweni nokuthi uyazazi ukuthi ufunani. Entweni zikaBusi engichaze kakhulu noma engiyithandile kusona ukuthi athi ngingaxhamazeli, ngingajahi okungale, ngingafiki eduze, sibonisana ukuthi u1 no2 no3 uyapla uyakhona. Kunezinto ezishiwo uLunga empeleni ayikho into ethene engiyibonile ngaphandle kokuthi nje ilolu swazi lolu lusixabanisile. Ngibone sengathi manje ujika amazwi wami engiwakhulumile ukuthi uswazi ngimnikela ukuthi ngithembisa ngalo ukuthi ngizocabanga. Manje engqondweni yakhe yena uthi uswazi ngithembise ngalo ukuthi ngizongena emagcekeni wakubo, kanti ayikho kanjalo. Mina ngisazocabanga, ingakho ngimnikezile uswazi. Engakuthandanga ukuthi athi mina kufanele ngilinde. Ukulinda kwami mina ngibona kuyinto engibambezelayo ngoba kumanje njoba ngeke ngasha nje njengomuntu oyisebenzayo oyinyanga, izingane zisala zodwa ekhaya. Njoba ingane zisala zodwa ngeke uthembe ingane yomfana uthi izosala igade odadewabo. Uyafuneka umuntu osenesandla, owumama ozokhipha isandla sokuthi u1 no2 legcikeni ohambe kanje fohambe kanje. Engingathanda ukuyisho kuLunga ukuthi akabekezele nje, ezinye izinto zithatha isikhathi sazo ukuze zilunge. Angafosi kakhulu ukwenza izinto noma mhlawumbe abone ngathi usexineke kakhulu ukuthi lento uyifuna manje, ngoba kungenzeka kusasa mhlawumbe abone omunye umuntu azomthanda futhi ngalendlela nama ngithande ngayo. Kodwa ke ayikho inkinga. Ngicela nje yena ukuthi ahlise umoya aqala acabangisise kahle ukuthi ngempela lento uyayifuna na. Okwaba nje ngizokusho kuBusi, ngizothi kuyena angibhekisise, angidlali ngaye futhi. Uma athi ngimdinge lo wamuzwa kwahlatshwayo, ngicela ngangibambezeli. Ngoba manje angumuntu ongahlali ndawonye ohamba ngokomsebenzi, kodwa yena ngimdinga isemagcekeni. Ngicela ngibambezeli, angingathathi unyaka wonke ethu ngicabangela, kodwa kuba khona anginikeze yona esandleni njengayo lo swazi engoliphethe. Futhi ngizothi ngibuya ngizobuya lo swazi ngoliphethe kanje, sibambe ngezandla zombili esekunezithembiso ukuthi uyangena emagcekeni akahlatshwayo. Enganeni zikaLunga for i-future ngingasho nje ngithi ngiyazifisela ukuthi emveni kokuthi uma wazi engasekho, ingathi zingathola nje umama ozozithanda, azinikeze uthando, azikhulise kahle, azithande ngale ndlela lo uma wazi bezithanda ngayo. Ngoba akukho kumnandi kakhulu njengokuthi ingane zithola imfudumalo kamama nobaba behlangene ndawonye. Ingakho nje ngingakusho kwindodana kaBusi, ngicela ukuyitshela ukuthi njoba uma ukuthi siyahlangana noBusi siyaqhubha lempilo yaphambili, ngizonikeza impilo esoft, angizukulwa nayo, ngizoyithatha ezingane yami. Asimhayise, umhayise, uthola intombi kayise. If Stefe was a person, it would definitely be me. Thank you so much for tuning in and being a part of this amazing episode of I Have a Crush on You. You are currently tuned into Select Africa TV and we are on season 3, all thanks to you. Igama lami nguSine Ngwakanene, also known as the Matchmaker, I-Love Doctor, i-VIP yasemhlabeni, u-Antama 2000, 2000 naye, sekukuwena. Sibonge kakhulu ukuthi ube nathi kule episode noma kulesi siqephu sanamhlanje. Please come back again next week, same time, same
same place ngizobe ngenze ngidume ngazo-ke mas thinta uthando nje nezomjolo I'm your girl. If you'd also like to be a part of the show mhlawumbe ukuthi nawe khona umuntu omfunayo ongathanda ukuthi kuhlanganise naye, please write to us on the email address down below usitshela ukuthi uhumst wena wawe and lo muntu omfunayo uhumst naye wawe, and then don't forget to attach ama-contact details alowo muntu noma-ke ama-social media handles ukuze sokwazi ukuthi sixhumane naye. But manje angivale la ngithi thank you for the love, thank you for the support, thank you for the vibes, and thank you for the mjolo. Happy Tuesday till we meet again next week. It's a wrap.